Aphelele. Yebo sisi. Uyamuzwa umuntu wakho uthini? Uyamuzwa uDokoza uthini? Ngiyamuzwa uthini. Uthi umkhize bedinga imali. Mama. Ntokoza wena. Siyajabula njengamanje. Cha, nathi ngiyachaza. Phatha kahle Cha. lento le. Ubando. Yazini, Ubando. yazini. Suka namhlanje ufuna zonke into zami kuwena, yezwa? Kanjani? Sizwana? Balo Baby sengichazile. umuntu wakho angini. Cha. Mina ngithanda vele. Kodwa wena awazange kodwa. Unyaka wonke. Ungitshela ngalo. Manzi wonke. Khuluma bandla, ngicela ngikhulume nani. Why uthi akame? Ngichaze. Why uthi akame? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashelwe ubhuti nakanjani ikhona lento angasayithola kahle kwi-relationship yakhe njengamanje. Kodwa ke sizoyithola kungesikhathi esingakanani kusuka manje. So asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sabona njani? Ngiyaphila wena? Ngicela ukwazi isibongo sakho negama lendawo la usuka khona. Oh, igama lami nguPhilani, ngwakamkhize Sibongo, ngiyisekwa eMlazi ka-F. F. Yebo, Ukhulele khona. khulele khona. All right. Sike sikhulumisane nje kancane. Ungichazele nje ngempilo yakho. Kade usakhula ekhaya lakho la ukhulele khona. Beyinjani impilo? Ukhuliswe abazali bobawu-2 bebambisene noma mhlambe bekumzalo yedwa or bekwama grandparents ugogo nomkhulu. Nakhona mhlambe ukuthi bewugogo yedwa bekuliphi side noma umkhulu yedwa ekuliphi side. Nanokuthi wena ungowesingaki enganeni zakwenu nizalwa nibangaki. Indlela abazali ebebemphatha ngayo beyilingana noma khona la ukhala khona ukuthi okay besona sonke vele but loyana bebesheshe bemxolele mina bebemphanisha kakhulu noma nje ngicela ukwazi nje ngawe impilo yakho yonke kuze kube manje. Okay, sisi mina impilo yami sikhule nje sabancane, safunda isikole. Kodwa kahle kahle sikhule ngaphansi kwe-Christianity because ubaba ubekade umfundisi ephethe isonto. Okay. So besiyingane zikamfundisi nje kahle kahle. Kodwa empilweni-ke nje mina bengiyithanda ngisakhula bekuyibhola. Ngihlezi kuyibhola. Kwesinye isikhathi esikoleni buye kube umculo-ke sicule kuma-gospel choir asesikoleni. Yes. Ya kwakhuleka. Ukhuliswe abazali bowu. Ngikhuliswa abazali bowu-2 yebo. Kodwa beshadile yes. Okay. Kodwa-ke kwasekudlula umama-ke wami ongizalayo. Asanobaba. Ngase ngisala nobaba. Yeah. Okay. Kodwa nje ekhaya siba u4. Wesingakho. Ngowesibili mina kumdala. Okay. Abafana abathathu intombazane eyodwa. Intombazane uma enamagcina. Oh, okay. Yes. So sikhulile nje kahle ezisingane ekhulele ngaphansi kwesonto. Okay. Kuthe uma esehambile mhlambe ubaba wa introducer omunye umama ozoqhubeka nokuthi anikhulise noma ubese ehlala nje kanjalo kuze kube today. Lapho-ke sisi-ke kwakumele ukuthi wayesephoqelekile ukuthi amthole ngoba side isikhathi esihleli nathi. So angeke uliphathe ibandla isikhukukazi esingekho. Yebo. Yebo. Kwaba nje kwinto ekanjalo besho ukuthi wamthola-ke. Oh, okay. Yes. So-ke ngicela ukwazi nge-relationship yakho njengamanje ubani lo osenhlizweni yakho and niqale ukwazana nini nase niphathana kanjani bekumuphi unyaka? Kahle kahle la ngashonelwa unkosikazi. Oh, okay. Ukushoneni kwamama ngahitheka kakhulu ngoba ngangimthanda. Okay. Yes. Kwahamba kwesikhathi ngase ngithola usisi nje omuhle ngale ndlela la ngibona ukuthi hayi la
ngayishaya zonke. Okay. UNtokozo igama lakhe. Untokozo, Yeah. waba isibongo. UNtokozo Chili. Oh, Chili. Yeah. Uchili. Yeah. Into kanjalo. Okay, Yeah. wawumbona kuphi? Nahlangana kuphi naye? UNtokozo sahlala naye emoli. Ngamnyanda umoli. Ngambuka lo muntu ombona umntwana lo. Ngathi kodwa mengizibuka ngathi hayi noma ngigugile ngimdala nje kodwa hayi ngeke inhliziyo yami ikhona lapho. Umncanyana yini kanti? Hayi kona kuyisitufuluzana kancanyane nje. Okay. Yeah. Mhlawumbe iminyaka ufikile ku-30 noma usako 20 something. Ukhona la ko 32, 33. Oh, Yeah. okay. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. So naseniphathana kanjani ke naye uNtokozo? UNtokozo uthandweni lethu nje isithandeni naye kahle kamnandi kanjani. Ngoba ayikho siswami into ebengamenzeleli yona. Yonke into ebeyicela ayifuna bengimnika imali bengimnika. Sikhiphe sami sodla out. Into nje abeyifuna. Okay. Yeah. So kahle kahle ngamanye amazwi usivalile isikhala sankosikazi. Uzivale kakhulu ukwaze kweqa futhi ngisho Oh, noma okay. impela ngangishadile nawo unkosikazi kodwa yena hayi uzivale kwaze kweqa. Okay. Ngoba nje uyena umuntu ke manje engazi ukufocusa naye ngenze naye izinto. Usize wambonisa kumndeni wakho kwabafweni nosisi wakho. Bamazi kakhulu, bamazi kakhulu, bamazi kakhulu, bamazi kakhulu. Umntwana beningakabusiseki ngaye noma beningakazenzi vele izinto ezizogcina ufele umntwana. Hayi ngalapho ke besingakazi ngoba nami ngisafuna ukubuka ukuthi phela intombi lo umuntu kanjani yabo ngeke nami ngisuke ngisheshe ngoba phela nami ngibhekile ukuthi unkosikazi kufanele ngilontoze ngamafuphi nje awukazi ulale naye. Angazi ngilale naye. Okay. Kodwa nje okay. Ngilokhu nje ukuthi uma hug and kisses tontoni Yeah. hayi siyakwenza bandla ke. Okay. Yeah. Ish. So yini le ekuqhube ukuthi uzofinyelele kule show namhlanje? Why ubhalile kwenzakala usoleni uzweni kwenzakala nje yini le ungekho right ngayo? Into sisome engisolele kakhulu la uNtokozo asenaso isikhathi sami kahle kakhulu. Uyafika nje enze yabona usenza into engaziboni ngesinye isikhathi futhi asafuna ukuhlala kakhulu nami. Uma efike kumina nje ufuna imali noma ufuna ama-decent debt enze lokho akwenzayo akusafani nje ngasekuqaleni kube kuwuNtokozo wami engimaziyo. Akubona ukuthi hayi ngcono ngisondele ngalapha ngala ekhaya ukuthi mhlawumbe ngikwazi ukuthi ngithole usizo ukuthi mhlawumbe bengangisiza kanjani ukuthi mhlawumbe kukhona lokho engingakwazi mina ukwazi ukuyiNtokozo. Okay. Yeah. So what if ukhona vele umuntu aspenda naye isikhathi eside a right naye azimisele nje futhi nekusasa elihle naye, kodwa wena ekubeni uyambhoga lapho nalapho ephokothweni ukuthi into nento ayifunayo uyamenzela yona, ukhumbule ukuthi uthe bengakalali. So what if ukhona vele uzobe decide ukuphuma umshiye or ukuhleli kwi-relationship ulinda ukuthi lo aphume if ukhona? Yabona-ke sisi lapho Awukazi ucabanga leyo nto leyo? hayi angiboni ukuthi engakwenza lokho kumina uNtokozo. Okay. Hayi angiboni sisi ukuthi angakwenza lokho kumina ngendlela esesiphathane ngayo nje naye. Hayi angiboni impela ukuthi ngenzeka lokho. Okay. Ithi ngivumele ukuthi ngikukhulule ngikubeke egumbini lakho wedwa and then mase ngiyabalanda bobabili because ukhona ubhuti ahamba naye, ngamfonela the time ngathi unezi number yakhe ngafona ngathi akafike nomuntu wakhe kwi-love show. So njengoba engakhethanga ukufika nawe okusho ukuthi ukhona lo akhethe ukuthi afike naye. So ngicela ukuvele ngimalande bobawu-2 ngikwazi ukuthi ngikhulumisane nabo, then ngiyothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda khona uzozibonela ukuthi uNtokozo yini la busy naye. Ngiyabonga. Before ngize ngibalande, imuphi umbuzo ofisayo ukuthi ngimbuze wona uNtokozo noma
ngibabuze bona bobabili behlangene yini lo dinga ukuyazi kangaka ngizokubuzela mina. Umuntu nje engawubuza wodwa kuntokoza ukuthi kanti uthandweni lethu kuyini kanti uthando lemali noma uthanda mina ngoba untokoza yonke into bekade ayithola yonke into. What if kwi-conversation yethu akayibeki indaba yokuthi uthandana nawe? Lokho ngangiphatha kabuhlungu. Shuthi uyangibona ukuthi angikwazi ukubuza lo mbuzo ngoba Yeah. uzobe kade engashongo ukuthi ukhona. Hayi But mangabe eshilo ukuthi ukhona sengobuza phezu kwalokho kodwa mengabe ngakuvezanga cela ungangizondi because I'm not allowed ukuthi ngingambuza. Uzobe sethi ngiyazelaphi ngoba akazi yena ukuthi ula. Akazi ukuthi uze kumfuna umuntu wami yena wazi ukuthi uze kwi-live show nomuntu wakhe. nomuntu wakhe. Yes. Ngiyezwa sisi. Okay. Yeah. Mithi ngivele ngibalande khona sokwazi ukukhulumisana kahle. Okay. Buka lapha ekhaya ngicela singakhohlwa ukuthi izimpande zama-Afrika namanje zisakhona and zi-willing ukuthi zinisize kunanoma isiphi isimo ogula ngaphansi kwaso. So i-product ne-product oyidingayo ungafonela u-062 219 7748. Nanoma kuthiwa awukazi uzuzo si-advertise le product engakusiza ngaphansi kwesimo ogula ngaphansi kwazo but fona ubuze ukuthi ningakwazi ukungisiza kule inkinga yami kanje bazokulalela abasebenza khona e-pharmacy baxhumanise futhi nomelaphi wendabuko okungenzeka ukuthi ungaba inkinga yakho ingakhona ukuthi ilashwe uyena kodwa nje fonela 062 219 7748 ngicela ukuthi nisondezele bona bobabili. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo lozothando uhlelo lweyithandani. So na i-couple yethu sihleli nayo ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulumisane nayo kahle si-understand ukuthi ithi into yabo. Sanibona njani? Ngiyaphila nami ngicela uqala ngawe siswami ngicela ukwazi igama lakho nesimongo nala usuka khona. Mina uNtokozo waChili. Chili. Chili. Buya kuphi? Ngibuya eMlazi. Okay. Kuyiphi section? Ka-E. Ka-E. Ko banana. Yebo. Ko banana serious? Yebo. Kuphi no banana? Hey bo. Hey. Ko banana. Mina ngazi ngo-12. Wena ubuya kuphi? 10. Ko-10. Okay. Bhuti wami ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Igama lami ngu-Aphelele Hlatshwayo. Uba? U-Aphelele Hlatshwayo. Aphelele Hlatshwayo. Hlatshwayo. Yeah. Okay, ubani lo baba emhlaba? Uzwa nga? Ubani lo baba emhlaba? Hayi. Sisuka kanjani isibongo sakho? Awunawo umlando? Okay, kukuphi emakhaya? Kangikhonze laba kakhulu. Ngiyakuzwa. Akuphi emakhaya wakho? Asexhobo. Kuphi neXhobo? I-high flat. Kuphi ne-high flat? Hlokozi. Behlokozi. Kuphi nehlokozi? Ngakudla ucingo. Yeah. Ngiyadlala usuka kuphi nehlokozi serious? Ngisakhumbula kahle ngoba nami ngagcina ngincane vele. Oh, wagcina umncane. Oh, so la ukhulela khona ikuphi nendawo? Ngakhulela eMlazi ka-L ko-6. Yeah. Ko-6. Yeah. Oh, okay. So eMlazi la nihlangane khona noba-2. Sihlangana khona. Okay. So ubekuphethe kanjani usisi isaqala nje i-relationship? Ube uziveze umuntu okanjani kuwena? Uziveze umuntu o-right. Yeah. Ngoba nami uma kukhona into engicela kuyena ngiyithola. Okay. Yini le oyithande ngaye uze uqanyelwe uyena abantu bebaningi kangaka emhlabeni? Why yena? Ukuthi yena uyangihlonipha and futhi uyanginakekela ngaso sonke isikhathi. Okay. Yini into oyithanda kubhuti wami? Ukuthi uyanginika isikhathi sami. Okay. Nanoma inini uma uthi ufuna uba nawe uyaba naye. Ukufica uthandana nomuntu noma ukufica usingle?
Ngifice ngisanda phuma emjoveni wami. Usanda kuphuma? Okay. Uma usanda kuphuma ubusaxhumana nomuntu obukade uphuma kuyena? Cha bese singasaxhumani kodwa nje bese sinesikhathi sesihlukene. Mina naye. Wahetheka? Angisho kanjalo kodwa Usisi wami ukufice unomuntu noma ukuficisa ngo? Ngifice ngiyisingle. Okay. Yini into ethanda ngayo? ukuthi umuntu olalelayo. Okay, uyakwazi ukulalela. Whenever ufisa ukukhulumisana naye uyakwazi ukuthi akunikeze isikhathi. Okay. Akufani nala ubuya khona. Ayafana. Okay, ngiyezwa. So, ekuthandaneni kwenu awukazi uzuthuka usubona nje umuntu angakaze akutshele ukuthi mhlambe ngelinye ilanga kuyoqondana nokuthi umbone. Bewuyena kuphela. Yebo, yena. Abengekho ama surprises. Hayi bengekho. Nawe awukazi uzumshaya ama surprises. Ngikazi. Okay, uthandana kuphela. Yebo. Nabantwana? Yebo sina. Banganani? Samncane. Owena uba uthu noma unobaba wakhe? Uyena baba. Uyena? Unabani? Na 2 years. 2 years. Umfantomzane? Mfana. Umfana. Okay, mhlambe indlela anakekela ngayo umntwana wakhe wenele ngayo right, akukho la ufuna ucomplain khona. Hayi right. Okay. Mase uthuke ngelinye ilanga umbone esenomunye umuntu mhlambe futhi sebehlangene ngalendlela ukuthi akusahlukaneki yena naye, uyokhetha ukuthi uphume kwi relationship umshiye or uyohlala ngoku-understanda ukuthi okay usenomuntu nami ngikhona, I'm not going anywhere. Hayi ngomshiya. Umshiya Ubaba nzima kodwa. ngeke ufise nanokuchazelwa. Ngeke. Kodwa ngicela ukwazi la. Mase uyithuke ngelinye ilanga uthola ukuthi usisi wami unomunye umuntu ongenza ukuthi umficile noma ongenza ukuthi ufike emva kwakho uyohlala or uyovesana ukhetha ukuhamba. Kuyodependa nosisi wami ukuthi ngalolu suku lolo kuzokwenzakalani. Lokho kuphela. Lokho kuphela sisi wami. So kusukela manje kuyele eminyakeni emihlanu nizibona nikephi noba u2? Sizibona sisezingeli elikhulu kabi. Umisele ngokuthi uvele ekhaya lakhe officially. Ngimisele kakhulu. Okay, ngiyakuzwa. Nawe ngokunjani? Yebo. Okay, ngine surprise yenu, so ngiyacela ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizokwazi ukuyilanda kahle ngiyibeke la, then mase siyaqhubeka nexoxiso. But okwamanje nje ngicela niphakameni nibheke ngala. Yes, surprise. Iqala izosijabulisa. Yeah, hawuna kanje angisho nathandana. Isangijabulisa. Ngiyacela sinisilandele surprise. Ziyakhala manje. Ngiyacela sinisomezele ipresent yethu niyibeke la igift. Isipho phela into enhle. So fanele sinikezane. Ngiyacela sinijikeni nihlale phansi. Sesicela hlale ngala mfowethu ahlale ngale. Yes, bafo, right? Ushap. Kwenzala? Okay. Dadewethu. Ngicela ukwazi la ubani ubhuti oshoyina manje? Ngicela ungichazele nje ube nesineke. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani. And umazelaphi, umazi kanjani? Uyamazi kodwa ngokumbona? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Umazela emlazi. Uyini nawe? Umuntu engibambisene naye. Oh, okay. Awushongo ukuthi ubambisene nobhuti lo? Awungitshela kanjalo mina? Kunjalo. Oh, so unesithembu. Cha. Excuse me, kwenzakalani? Ngikhombisa isibongo sakho bhuti. Mkhize. Okay, Umkhize wena naye niyini about 2?
Nibambe niyajola ne? Iyo, Ubhuti lo ngale nenzani? siyathandana. Okay. So uyavuma ukuthi unesithembu. Hayi phela ukuthi yabo kodwa Aphelele. Yebo sisi. Uyamazi ubhuti? Angimazi nakancane. Ukufika nemqondweni wakho mangabe ethi umuntu wakho bayajola. Bayathandana. Ngizongicasukile. Akonweni bani la. Tokoza ubani. umuntu wami. Wena Imali yami ubaba. engaka ngikhipha ngaka imali yami sithi nawe siphuma nawe size yonke into. Kanti nomuntu Hawu phela. Tokoza ubani. Wena ubaba. Hey, Tokoza ubani. dozi balo. Hawu phela uchaza. Ngicela umchazele please. Chaza mase sizoba mfuna. Ufunani? Why messing about two? Mina Ntokozo. Uthi uzokuchazela mase about two. Why uzokuchazela nini about two? Ngifuna uchaza sese right sesobabili. No, siyacela naso sichazele. Awudinga uyazincazela? Ngidinga sisona. Yes, siyadinga sokuncazela. Ngicela usichazele ukuthi kwenzakalani. Ntokozo, ngicela ukhulumisane nathi. Ungasasebenzi manje bengisiza Uwaphelele bengasasebenzi and ubhuti bese ngisiza lapho nalapho awushothi netshana naye. siyajola So bekusiza kanjani? uma ngidinga noma yini ngiyidingayo kuyena bengiyithola manje aphela Or umkhize umfunela imali kuphela. iyangasho nje Uyamthanda? ngithanda imali yakhe Uzwe? Uthi uthanda imali. Wena. Yo. Aphelele. Yebo sisi. Uyamuzwa umuntu wakho uthini? Uyamuzwa Ntokozo uthini? Ngiyamuzwa uthini. Uthi umkhize bedinga imali. Mama. Ntokozo. Ntokozo. Ntokozo wena. Siyajabula njengamanje. cha ngithi ngiyachaza Phatha kahle cha into le. ubando. Yazini. Ubando. Yazini. Suka namhlanje ufuna zonke into zami kuwena yeso. kanjani Sizwani? Balo hawu baby sengichazile semuntu wakho angini. cha mina ngithanda wena Kodwa wena awazange kodwa Unyaka wonke. Ungitshela ngalo. Manzi wonke. khulume bandla ngicela ungikhulume nami Why uthakame? ngichaze Why uthakame? ngichaza ngala Okay. ngiyaxolisa engikwazi ukuxolela Ntokozo. Phoxe kakhulu yathi. Phoxile. Bebe ngizokwenza njani kuba phela uyazi nawe ukuthi endlini bese kubheda manje bese ngifuna indlela Endlini bese kubheda. Wena ubudla imali yami. Nomuntu engimthandayo. Mase zwindoda. Ngazana mali. Khona udodo omnjani. Ngazana mali yakho. Mina bafu. Wazana mali yami. Oh, njengokuthini kanti umuntu wakho umithi wayekade ezama ngoba usungasasebenzi. Ucathi imali bethatha uNtokozo engasebenzi. Ngaphela umsebenzi 2 months kuphela. Ngaphela ngabuyela emva lokho. Ngamondla nami. Amona. Ubambana mfana meso. Yini ubambana mfana wami. Eweni. Ngitheka umuntu wakho basi. cha Bayigama lakhe. Umkhize. wena umuntu wami Wena Mkhizi. Ubambana boy. Oh mina. Nginqoma uphila namkhize yes. Uzomnquma ephila. Yes. Uthi uzomnquma ephila. Nakuba Mkhizi. Uba. Ngiphoxile nanto Ntokozo. Khuluma Ntokozo, khuluma. Kakhulu. awuthula Khuluma. Yini ndaba uthi akathule umuntu odla imali yakhe? Futhi yazini. Zoyithatha ke leyo ngane yami kanjani kube manje yakho. Uyazi khona Noma ukuthi kube- unengane? Noma kube yakho no. Akakazange Umkhize ngitshele wakho ukuthi yes. Why ungazi umtshela umkhize uthi unengane? Ntokozo akazange ngicazele. Why ungazi umtshela umkhize uthi unengane?
Why? Bengithi mhlawumbe ngiqhubeke into yethu sizosuka nje newathuthi nengane. So njengoba babona bephukile inhliziyo baba uthi kwenzakalani? Fanele kwenzekeni kusuka manje ke phambili? Ubhekeni? Awangethe Ntokozo. Uba umthanda phasi kwabo baba uthi. Khetha-ke phela, khetha-ke. Khetha phela. Hawu baby songithethisa. Khetha phela. Usumthethe. Iyona yonke-ke lento lenayo. Athi ngikhehla khona khahlela mina. Uyilona vele ikhetha. Enza la. So ubuthatha imali yamkhizi uyidle no-aphelele. Yebo. Oh, uyavuma. So kusuka manje siya phambili nempilo. Oh Lord. Ufuna ukuba noba kusuka manje ke phambili? No-aphelele. No-aphelele? Umkhizi uthini ngaye? Hawu mkhizi nawe uyabona. Bengiyivulela imali. Ayike bhotile. Okay, uthini ngenhliziyo yamkhize ke fanele enze njani manje? Ngoba phela yena ubazi ukuthi wena uyamthanda. So kusuka manje ke phambili fanele enze njani umkhize? Fanele pretend as if ayikho into eseke yaba khona phakathi kwenu bawutho. Cha ngisho. Okay, usazomthanda naye. Cha. Ngiyosothela nomkhize. Okay, if umkhize akabhalanga kule show, shuthi ubezoqhubeka ngokwazi ukuthi uthandana nawe, ukupha imali, kodwa wena uno-aphelele. Yebo njalo. Yo. Aphelele. Sis. Uzizwa kanjani ngalokho? Sis. Uzozuqhubeka uthandana noNtokozo? Usafuna ukuba naye? Usamthanda? Samthanda yena. Usafuna ukuba naye? Safuna. Okay, Mkhize. Yebo. Ngicela ukwazi, ucabangani? Kufanele kwenzekeni kusuka manje ke phambili? Hayi impeleni masisi wami hayi sengiyakwazi Ntokozo. Usuright. Uyamlahla. Hayi sengiyakwazi ngoba nayo sesithathile isinqumo. Uyakhumbula ukuthi ubedinga imali kuwena? Kunjalo. Ngiyosamnikeza. Hayi sekuphelile. Uyamala. Sengaqhubeka. Uyamala. Ubona ngimali kodwa ngiyamthanda inkinga ayi. Asemalini ntontoni angiboni ukuthi mhlawumbe kufanele kuthatha isikhathi kuthatha isikhathi. Kona ubuwazi usunomntwana no-aphelele? Bengakaze ayikhulume ngane. Awukwazi uyibona futhi ingane? Angikaze ngibone bangani. Yo. Ntokozo. Wethu lo ngiqhako nje ngokumbona. Awumazi. Sazani sisi wami. Ntokozo. Ngicela usukume uthathe umuntu wakho uhambe naye. Kodwa uzowazi ukuthi kumthatheni kwakho akekho ozoba happy eshiwe. Mkhize wena. Niyafuna yini sinikeze isikhathi senu noba usifuna? Mkhize no-aphelele niyafuna yini sinikeze isikhathi senu noba usifuna? Ngaphandle kwamagada. Angisho sonke asikho right? Ngiyabuza. Thina ukuze singeke silimale noNtokozo, niyadinga yini ukuthi sinikeze isikhathi senu noba u2? Yeah. Uyasidinga? Uyasidinga Mkhize? Uyasidinga Sozizana aphelele? ukuthi niyena. Isidingi futhi ngoba kuyafana. Ngoba kuyafana. Sazoshana futhi. Yabo. Uyigwala? Hayi. Okay, angiyakuzwa. Ntokozo, ngicela ukuthi uma uthatha umuntu wakho uphume naye. Kodwa ukulungele ukuthi kukhona ongeyazi avume ukuthi awumkhethanga. Ngicela ukuthi uma uthatha umuntu wakho uhambe naye. Phela
Ungamncengi sukuma udonse umuntu wakho uphume naye kodwa ube ready ukuthi kukhona ngeke abe right uma uthi awumkhethanga yena. Oh, okay. Awukhehla ndini. Sale kahle yezo. Sokuhlangana emgaqweni. Ukhumbule lokho yezo wena. Uzizwa kanjani Mkhize? Kwenzakalani manje emqondweni wakho empilweni yakho ama-plans athini? Ngiyazi vele ngenzeka ukuthi awukakacabangi ngokwanele and awukakabi ready ukuthatha isinyathelo kusona manje-ke phambili. Ngiyazi. I do understand. But ngicela ukwazi ukuthi yini esemqondweni wakho manje? Ufisa ukuthi wenzeni? Khumbula lo muntu lo umthandile kade udlulele ifro. Yes. So Yeah. Bowuthi ufuna ukwakha ikusasa elihle naye umbhekelela financially umthanda and into yezomanje ukuthi unengane okade ungayazi no-aphelela. So kusuka manje kuya phambili ufuna ukuthi makwenzeke njani, ufunani, uzokwenza njani? Uyazibona okwi-relationship entsha nomunye umuntu noma ufuna ukuthatha i-break? Uhlale nje ube single mhlawumbe ushawa umoya njengezinye iy'ngane noma nje uzomove on ngokushesha? Ithini into? Ucabangani manje? Sisi ngizothi ukuma kancane kuma-relationship nje ngeke ngibheke impilo yami nje ngiphile impilo yami ngoba uthando lona Does not make sure. Ayahethana ngoba likhetha nomuntu omthandayo akwenzela amakhala umofili mangawazi. Yeah. Kodwa-ke ngizoqhubeka nempilo kodwa ngokuhamba kwesikhathi noma mhlawumbe ngokuhamba kweminyaka mhlawumbe uNkulunkulu awongipha nowangipha. Okay. Okay, no, yes. Ngiyaxolisa kodwa-ke indlela othole ngayo. I just hope sizofika leso sikhathi leso okwazi ukuthi umxolele ube right udlule nje uphile impilo yakho. But noma ngingathathi yes noma ngabe kwenzeke manje ngokuphuthuma but I hope uyogcina ube right. Mbuka lapha ekhaya nazibonela nani ukuthi siphethe ngokufika kuphi. Kubuhlungu-ke meke ukuthi uzoqambela umuntu wakho amanga umthetho uyamthanda ube wazi ukuthi awukho kwayilapho uhlosile nanenhloso ezinhle ufuna nje lento oyifunayo ngaleso sikhathi ofuna ngaso but kubuhlungu yena mase ezitholela ngokwakhe ngoba lento le izomakha inhliziyo embi izomakha ukuthi nomuntu ozolandela empilweni yakhe ngaleso sikhathi ayolandela ngaso eyolandelisa ngaso yena ngeke kuze kube mnandi uyohleze mhethe because uyohleze eyitshela ukuthi shuthi wonke umuntu yena akamthandi shuthi wonke umuntu uzomqambela amanga shuthi wonke umuntu uzomzwisa ubuhlungu kuyilapha asikho isidingo. So ma uzibona ukuthi awukho ready for a relationship hlala ube single. Akekho umuntu ozokubulala noma akudubulela ukuthi wena usingle. Akekho umuntu ozokubophisa uyohlala ejele ngesimanga sokuthi wena usingle. Ngeke kwenzeke. Hlala uzozibona ukuthi okay ngiready kunokuthi ungaqambela umuntu amanga umthetho uyamthanda ekubeni wena uyazi ukuthi umatasa ubhizi wenza into zakho ngesikhathi ufuna ngaso. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyanthanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.